Ividiyo yami yokuqala ke le enyakeni omusha ka-2024 bafethu zenzekile izinto yavela imbono yabantu basho lokho nalokho yakwadonsiswana kwabhekiswana le angisibonanga ke mina isidingo sokuthi ngize ngiveze umbono kulokho bekukhulunywa ngakho ngoba akukho la bekungithinta khona kodwa lokhu engizokukhuluma njengamanje kuyangithinta kakhulu njengeciko likaMaskandi. Bafowethu ngicela ukuthi enkulumeni yami okuzokwenzeka ukuthi bathinte kabi kulamagama abantu engizowamenshina kule nkulumo yami. Ngicela ukuxolisa ngingakayiqali nokuyiqala inkulumo yami ngoba angizele nayo ngobubi noma mhlambe ngenhloso yokudicilela isithunzi mhlambe sabathile phansi noma mhlambe sokubanyathela obhozo. Cha, akunjalo Nkosi yami, ngicela ningixolele kakhulu. Bese ngicela futhi kubantu abazobuka le video mhlambe befise ukuphawula ngayo ukuthi ngiyacela bakithi ukuthi abantu abazaziyo ukuthi bama breadwinner emakubo bengaphawuli ngoba kuyenza isikhathi esiningi bangabuyi breadwinner ugcine mhlambe izinto suyithatha ku breadwinner bakho mhlambe noma isidingo singekho ngoba into eyenza ukuthi kube nengxoshungxosho kakhulu emculweni kaMaskandi kusuke interfere nabantu mhlambe naseyinkulumeni engabadingi kangako mhlambe beyingalunga nje noma bengaphawulanga. Inkulumo yami ke ila bafowethu ngibhekise kakhulu kazi kumaciko kaMaskandi kakhulukazi lawa esekwazi ukuhlela imicimbi kanye nabahleli bemicimbi nje bonke jikelele. Bafowethu ngizoqala nje kuwesihlobo sami Khuzani Mvokambungosa. Mfowethu ngiyazi ukuthi uyakholelwa kimi ngoba ngezwe ngawo ukuthi ikhasethi lakho lokuqala owalithenga usafunda isikole kwakuye nama-SAP elesihloko esithi uzowuza umoya. Lokho kusho ukuthi wawukholelwa kimi mfowethu, kwangeke kuze kube ikhasethi lami lokuqala olithengayo amakhasethi emaningi uma ungakholelwa kimi. Waphinda futhi wangikhombisa ukuthi uyakholelwa kimi ngokuthi mawuzokwenza umcimbi wakho wokuqala ungicela ukuthi ngikuphelezele kanye nabanye amaciko amadala siye libini likababa uShukela okuyena umsunguli kaMaskandi siyocela ibusiso zokuthi umcimbi wakho uhambe kahle ngempela futhi wahamba kahle ngalendlela le esasiyilindele sonke. Ngiphinde futhi ngibe kuwe mfowethu ngilovi ngeke mfowethu uhlele umcimbi kaMaskandi ungazange ube nayo i-role model yakho. Ngiyacabanga ukuthi nawe umculi kaMaskandi uphinde futhi ahlele umcimbi kaMaskandi nje ngenxa ukuthi usakhula wawune role model yakho engicabanga ukuthi iphakathi kwawo amaciko mhlambe ebesiyibambe nawe ishisa. Bahleli kwemicimbi kaMaskandi nje ninonke jikelele bafowethu ngiyacela kini ukuthi nisicabangele thina njengamaciko amadala edonsa ihuzuka kulendima ngoba siculile bafowethu saduma niseseyikoleni senikhulile manje seniyakwazi ukuhlela imicimbi nibeke izinkwe ematafuleni nondle imindeni yenu ngomculo kaMaskandi okade uthathelwa phansi kakhulu. Thina ngenkathi sishaya amagolide sidumile umculo wethu bekhethwe indawo mangabe ulalela khona indawo ungekwazi ukulalela ukuzwa ngoba uzothatheka kancane, kodwa namhlanje umculo kaMaskandi usuyakwazi ukulalela noma ngabe ukuphi ukhululekile ukuthi ungawulalela ngoba sekumculo ohlonishwayo. Engicabanga ukuthi sibe nesandla esikhulu sokuthi umculo kaMaskandi ugcine sokufakile kubantu wahlonipheka nani nafika nalekelela nengeza kwebesikwenzile umculo kaMaskandi wasabalala wachitheka wagcwala umhlaba wonke. Siyakuthanda ke lokho, kuyasijabulisa kuhle kakhulu. Kodwa bafethu manihlele imicimbi ngicela ukuthi thina njengamaciko amadala ningasifaki kulezi zinto zama-competition mhlawumbe ukuthi niqasha ngama-viewers noma niqasha mhlawumbe ngama-SMS noma niqasha ngani. Ngiyacela nje bafethu ukuthi nibuyele etafuleni nabantu abafana mhlambe noMageza sihlobo sami ukuyibona ohlela nabo umcimbi wakho noZuma nabanye engingabazi. Ngene sibhekelele ukuthi mhlambe iliphi icebo elingalenza ukuthi thina amaciko amadala singabibikho kulama competition kodwa nisinikeze ithuba lokuthi sibe khona emicimbini yenu ngoba siyathanda ukuba ingxenye yemicimbi yenu futhi nabantu bayathanda ukuthi sibe ingxenye yemicimbi yenu. Yabo, kodwa ngenxa yenqubomgomo enisuke niqasha ngayo kuyenza mhlawumbe sigcine singazange sibe ingxenye yemicimbi yenu. Kanti umcimbi wakho wokuqala sihlobo
wahamba kahle kakhulu wagcwala awuzange ube nalo ichashazi lokuthi mhlambe kufanele ushintshe indlela owawuyisebenzisile ekuqaleni mhlambe usebenzise lo usuyisebenzisa kodwa ke kwazi mina ngoba phela nikuyibhizinisi ukuthi mhlambe niwina ngakuphi niloza ngakuphi mhlambe ninezathu mhlambe eninazo futhi engazwakala mhlambe umuntu banemchazela engakho ngingakugxeki lokho kodwa ngicela ukuthi sinibe nendlela nje yokusicabangela nathi ukuthi sigcine sikwazile ukuba ingxenye yemicimbi yenu ngoba nabanye abahleli bemicimbi kungenzeka besikiphethini mhlambe kulendlela mhlambe eseniqasha ngayo lokho kwebe kusho ukuthi ngempela amagama ethu agcina mhlambe egcicileleka phansi ngoba phela thina kuma competition asiqualify kangako ngoba igenge le uyena ekwenza kakhulu ama competition igenge mhlambe esingasho ukuthi igenge encane thina umculo wethu ulandelwa kakhulukazi abantu asebethe ukuqina njengoba nathi siqinile so abangayina kakhulu indaba yama competition so lokho kuzosilimaza kakhulu bafowethu so ngiyacela ukuthi ibe nendlela nje yokucabanga ukuthi ningakulungisa kanjani ukuze nathi singagcine silimalile ngoba sibamba sosha bafethu sokulwenile umculo kaMaskandi ngiyaxolisa nje ukuthinta amagama abantu kakhulu kodwa ngizama nje ukwenza ubufakazi abacule abanjengogcukamelisha bafikele kithi sabamukela basifikshara sabafikshara bangena endimeni baduma umfikshari umuntu ongena role model yakho okatsheni bafikele kimi bangifikshara angene ngomeni yabo sacula kwamnandi namhlanje baduma umhlaba wonke uNtshathu ugodo uhlale esho ukuthi waqashwa ngengoma ama-SAP ayikwi-demo okhosini lokho okungenza ngibone ngempela ukuthi ngibe nalo igalelo elisize nabanye abantu ukuthi bengene njengabantu abazokhulisa uMaskandi bengena mhlambe nami ngegalelo lami endimeni so ngicabanga ukuthi ngibe yisosha ngilwile kakhulu akubi kuhle bafethu kimi mangabe ngibona umcimbi engekho ushwi engekho uthuzana nami engekho ucela zimnike ingekho mina njengo-Ali engekho namanye amaciko nje mhlambe angaphambi kwethu kodwa mhlambe ngingabuye ngi-understand mhlambe kwamaciko mhlambe angaphambi kwethu ngoba mhlambe ngathi hayi aseqinile mhlambe amanje ukubhekana nestage wasiyena abasenawo kahle angazi mhlambe ukuthi ikuphi engingakusho kodwa nje thina siyensizwa nje semqabavu ayikho into esingakwazi ukubhekana nayo mhlambe engasijulukisa so bafethu siyacetha nisiphe ithuba lokhu angikukhulunyiswa mhlambe ukuthi ngiyalamba noma mhlambe ngifuna ukunirola cha ngikhuluma nje ngesihle bafowethu ngoba ngibona ukuthi abantu basasidinga kanti nathi sisabadinga ngoba ngenkathi thina esaduma ngazo imicimbi ayingekho chithisana ngalendlela esithi chithisana ngakhona so nakithi kuyigugu elikhulu ukuthi sibe phambi kwabantu sisathanda ukuba phambi kwabantu ngoba ngenkathi esaduma ngazo imicimbi yayishoda so sasingatholi ithuba lokuthi sibe phambi kwabantu so bafethu siyacela umsana ukusincentsha lelo thuba nathi liyigugu lethi siyadinga kakhulu anginidemind kodwa nje ngiyanicela abantu engizobafaka kule nkulumo umcineka noge ngoba asikaze besibone bona benza imicimbi besivalela ngaphandle njengamaciko amadala and impucuzeko ayikaze yaba yiflop ngenxa yokuthi sisuke sikhona thina njengamaciko amadala kanjalo nombuso wamaciko wazi waflophisa ukuthi kukhona thina njengamaciko amadala so nani ake nisiphi ithuba nibone ukuthi kukhona yini mhlambe okuzoba inkinga emicimbini yenu mhlambe ukhomba ukuthi iflop idalwe ukuthi kukhona thina bafethu sisathandwa kakhulu thina abantu basasithanda kakhulu kubancentsha ithuba lokuthi bebe kanye nathi ukuthi mhlambe nisebenziselo lohlelo nisebenzisa amangabe niqasha always ukuthi mhlambe thina sicela singasathola ithuba lokuthi sibe semicimbini ngiyakucela nje lokho bafethu ngesihle hayi kabi mawuthi mhlambe kukhona othinteke kabi enkulumeni yami ngiyaxolisa kakhulu bengingaqondile ukuthi kube khona umuntu engiminyathelo obozo siphileni sonke bafethu uNkulunkulu abe nathi enyakeni omusha ka2024 konke kuqhubeke kuhambe kahle sibone izinto ezinhle esizibone ngonyaka ophelile ngiyabonga kakhulu danko